Ngimbingelele ngiphinde ngilamukele babukela ohlelo lomnanga kakhulu ubuhle obonyazi TV i-channel enkulu kakhulu ehamba ngomhlaba wonke jikelele. Igama lami uSipesihle Sibongo kaDlamini ngiphuma eMangangeni indawo enothe kakhulu enomlando ojulile ngokufika kwaShembe ziningi izinto ezikhona eMangangeni. Obanye abantu abangafisa ukuthi bezwe bathole ulwazi olujulile ngale ndawo kodwa ke ngibukele uthi funa ngihambe ufuna ubaba ngahambile sahamba sawucela ubaba umvangeli umdlolo ukuthi kube uyena uzokwazi asisize ngokuthi asinikeze incazelo ngomlando ngoba phela sesizweni noma sikhula bese sisitshela ukuthi kunetshe la elafela khonje uBombela eMangangeni so sihambe sawucela ubaba umvangeli umdlolo ukuthi kube uyena uzokwazi asichazisele kabanzi kodwa ngizomdedela akabingelele aphinde futhi asamkele baba umvangeli. Ngiyabingelela ababukeli sidingida sikhuluma indaba enkulu kaBombela netshe eMangangeni nomlando ojulile ngebandla engifisa umuntu waseMangangeni ayiqhenye ukuthi waseMangangeni azizwe emkhulu kunabanye abantu ngoba uBombela wanyathela kulelizwe ngenyawo zakhe engaphoqiwe kusuke kujuleni kuyena ukuthi abe kulelizwe. Kwakunyaka 1920 kwakuyizo lezi zikhathi zonyaka noma inyanga abadala bengangiphanga yona ukuthi kwakuyiphi inyanga ezoshadisa intombi yawaShozi yasemZumbe noWilliam Ntinga phesheya komlazi eMangangeni phansi kwesiwa la Peter Velkopo. Umeshadisa esesicawini ngoba ngaleso sikhathi umshado uShembe wayephathela yena wona njengoba namhlanje imishado siphathwa befundisi. Ngaleso sikhathi uShembe wayekhiphela yena intombi ayeshadisa futhi sasingabhinqa isidaba kwabhincwa ey'ngutsheni lezi eziyimvunulo yengubo eyayivunulwe ngalolo suku kwakuyile amakhosazana ayibize igwababa isikete esimnyama ishethe elimhlophe nenkanyezi ekhanda. Uma ke shadisa kungquzukile eweni elikhulu isilinganiso salo ungalilinganisa no-round hayi futhi laba abancane bokushisela impepho laba abakhulu wayesephenduka elikhomba ngomunwe wathi kuzwakele ukhalalisa kwakho ima laselima lima sekukhona olunye uhlangothi lwethu eseliqhuzuka kulona ayebangisana ehla ebheke la kukhona khona uShembe nabantu lema itshe kwabatshazwa umsebenzi omkhulu ukuthi uShembe ukhombe umalume nje umshilomo wayevama ukuthi uma ekhuluma ngaleyo ndaba bese ethi uShembe wayeyindoda ngoba abantu ke bakholelwe emthini uma ethi wayeyindoda usho ukuthi kwakukhona izinto ayesebenzisa zesintu kanti cha kwakuNkulunkulu kwabumembethe wayenza noma yini afuna ukuyenza yenzeke walimisa itshe kwababaza abantu kwahalaliswa ababemazi uShembe njengamakhosazana ayizowashadisa ngoba ibona abantu ababemazi kahle uShembe kodwa laba ayifikele kubona babengazi lutho ngaye ngoba ngisho nokuhlala akangenanga phakathi komuzi wakantinga wahlaliswa ngaphandle ngoba ngaphakathi kukhona izinja kukhona izingulube kuxhutha utshwala babengazi nabo ukuthi ngoduso yabo siyaba yiNazaretha. Ngiyabonga. Cha baba asesiphinde nje sibuze lana ukuthi ngabe kahle hle uhlala kwakhe ke uTsalo uMantinga ugogo kwaba kanjani after ke seshadile eshadele khona kaNtinga. Inhlalo yakhe
Ngingayifanisa nalesikhathi esekusona se-lockdown. Ngoba izwi likababa omkhulu uthi mntanami uzosonta endlini. Awuzuphuma uye emabandleni akho. Wayese ekhomba amatshe. Njengoba nibona phansi kwentaba lapha kunamatshe owakhomba wathi lamatshe azovuka azoba amaNazaretha uma uyiphathe kahle. Lamatshe ayophenduka abamaNazaretha kuyoqhamuka ingubo emhlophe. Wayesethi wena indodo eyiganile ngeke izisebenze. Uzophila kanzima, izingane oyizala ziyombatha isaka. Kodwa ke uthi mase kuphenduka amaNazaretha wona ayokondla. Ayokupha imali, ayokupha ukudla, ayokugibelisa uze kimi la ngikhona. Waphila leyo mpilo ke. Ugogo uMashozi wabantinga. Yokuba bewumuntu osontela endlini. Isimangaka abantu bayakwazi ukubona uShembe ngaphakathi endlini ukuthi khona inyoni nasezulwini lapho. Babengena abantu bezofuna usizo. Bafike balithole. Insizwa yakwaNdlovu lapha ephangweni kwaZwelibovu. Yafika igoqongene. Mhlawumbe kuba lesikhathi esikusona namhlanje sasizothi yayine stroke. Igoqongene nje ingaqanga. Wafika wayifaka endlini elokho eyithandazela. Kwaze kwabiyalulama lensizwa. Yaphuma isiphilile yagcina umshumayeli lapha eZwelibovu. Yaba umshumayeli oqala khona uNdlovu uManqindi wasinda lapha phesheya kusona lesisalukwazi esuMashozi. Ngiyabonga. Okusho kona ukuthi baba Mbangelo wenkosi ungafakazisa ukuthi isiprofetha noma inkulumo eyishiwo uShembe ngaleso sikhathi leso iyafezeka njengoba nje babona usumvangele emangangeni. Yafezeka inkulumo kaShembe. AmaNazaretha akhona namhlanje emangangeni ayadida. Maningi ngendlela esimanga. Omunye uhlangana naye ungamazi athi mina ngiyinazaretha lasemangangeni. Isiprofetha sangaleyo sikhathi noma kungabanga lula ngoba yakuphawula inkosi. Yakhomba lona lelizwe linganeno kuze kuyofika phezulu eDamini. Yathi abantu bakulela nje bazoba likhuni. Wathi kodwa kuyohamba khambe kuphenduke. Ngesikhathi ngikhula kwakunenkulumo ethi uShembe inkolo yasolwandeni besho khona phesheya ngoba ubuNazaretha laba baziwa khona bengekho abantu abangamaNazaretha nganeno noma bekhona kuyileyo mize baliwe njengabondlanzi njengabodumo ongasekho la ngaphansi kaCutshwayo umthetho kaDisayi kwaze uqhamuka oSithole eThornwood. Ngiyabonga. Zamnandi indaba okusho kona ukuthi ke uShembe la emangangeni uke wafika uShembe la emangangeni ufikile imisebenzi sesizwile ubaba eyiveza okunye ukubaleka kakhulu uShembe afika kwenza la emangangeni ubaba uzozethulela kona ngoba phela siyathemba ukuthi ayikho iminingi kakhulu imisebenzi uShembe ngoba phela uShembe samazi la eNingizimu Afrika suwela ngo1910 kuze kube imali uShembe usakhona uShembe uyaphila mhlasimbe bamasithiwa nje uyachaza ngabe lukhona nje inkolo yodaba oluphathelene naso umlando semangangeni nayo lo ukufika kwakhe uMashozi ezogalela kaNtinga ngabe mhlasimbe kukhona neminye imisebenzi ongayiphatha ngesikhathi kulungiselelwa ukuthi aphuma esigcaweni. Kukhona intombazane khona kwaNtinga uSimbundu yayigula isizace ingangothi lokuvungula ingasini sekuhanjwe zonke indawo izama ukuthi lashwe kodwa kungalungi. Ithi inkosi mayilethwa kuye ebikwa ukuthi nanga umuntu usegulile isikhathi eside. Ithi inkosi lo mntwana akaguli kodwa unedlozi elikhulu. Inkinga ke khona ukuthi akekho umuntu ozomlapha la emangangeni. Umuntu omelapha uphesheya kothukela usafunda isikole usagqoka okhakhe. Kuyohamba isikhathi uyofika khe lapha phesheya wakhomba ukhala. Othi mawusetsheni lolu ukhala lusesandleni sokunxele mawubheka esweni. Wathi lo muzi uyofika kwakhe khona uyoba mkhulu
lo muntu siyombona ukuthi kwande khona izangoma futhi uyoganwa kakhulu abe namakhosikazi amaningi. Wayesefika lo muntu owakangema umzwenduko wafike wakha kwajwayela kwabonakala seqhamuka amathwasa phakathi kwalomuzi base beyasikhumbula isiprofeto sika baba mkhulu base bemisa khona bamisa khona uShembe umphefumulo wakhe ukuthi angafi wobamba ngehepheni wakhipha ihepheni kuyena ekhanda walihloma ekhanda lalentombazana wayesethi ngibamba umphefumulo wakho futhi ngaleli hepheni sesobonana ngalo nawe kaNtaba zamaZulu ngoba indaba kaShembe mayisexhumene nomuntu ayiphela emhlabeni nangaphesheya kwethuna uShembe usuke esasebenza wafika nomuzi wakhe bakhumbula isiprofeto sabamkhulu bamisa khona uma efika lapha walashwa waba isangoma kwaba isona sangoma sokuqala esabakhona kwaNtinga angiyanga ngasibone esinye ngemva kwalokho esizalwa kaNtinga kuthiwa lo muntu wakaNtinga oyisangoma kwaba usimbundu ngesiprofeto sabamkhulu. Ngiyabonga. Mhlasimbe omunye umuntu angazibuza nje lapha ekhona njengoba ebukile njengamanje athi mawucabanga mhlawumbe ngokwazi kwakho uba omkhulu uBombese Masamampondo kwakungani mhlasimbe angamlaphi yena uMdakane mhlawumbe efuna ingwathi ngoba mhlawumbe uyena wayefuna ukuthi ahambise igama lakhe ukungani kwayena wayelapha umuntu angazibuza kwakungani nangayilapheni yena uBombese Masamampondo. Akusibona bonke abantu abalashwa ngendlela eyodwa kuleli bandla njengoba kwaziwa ukuthi kuleli bandla uShembe ukhuluma ngezwi athi inkosi ibusisa uphile noma kunika uvaseleni uphile noma kunika amanzi ase wabusisile uphile. Bakhona abantu abangabelwe leyo nhlanhla njalo ake ngikulinganisele izinyo into ewubala umuntu umephethwe izinyo kodwa kuyenzeka ufike kuShembe athamba kudokotela yolikhipha kodwa nenhlanhla uthi mefika kuShembe afika ngikubize ngenhlanhla ngikubize ngeshwa ukuthi usufikile kumuntu ozokulapha athi ngeke ngikulaphe hamba endaweni ethile naye ke wabanelela ngibhathi ugogo ukuthi mayefika ebikwa wathi mina ngeke ngikulapha uzolashwa usibani bani. Okushona ngamanye amazwi ngakufakazisa ukuthi uShembe uNkulunkulu ngalo msebenzi ngoba kwakhuluma into uShembe ubona into esazokwenza ngeminyakeni ezayo ngamabazwe efuna ukukhombisa ukuthi yena uNkulunkulu ngoba ukwazi ukubona into ezayo engakezi 100%. Zinjalo ke indaba esiziphethe-ke nendaba esizithola la eNazaretha siyacela ukuthi uphinde futhi uqhubeke uphinde futhi uhlale nathi uphinde futhi uqhubeke uwabuka amavideo ethu siwaposta akhuluma ngoShembe uNkulunkulu onyazi lezulu. Siyacela kakhulu ukuthi uma wenze ukwazi kwabona amavideo la ukwazi ukuthi ukusubscribe lapha nebutton engezansi ngale ecela uphinde futhi lapha uphinde futhi ucomment sikwazi usiza uvo lwakho ngomsebenzi kwethulela ngomsebenzi wethu asigcine ngokwethula siyawazi usube usezingeni baba sicela nje baba nje ukuthi uthula amazwi akho okugcina bese siyakwazi isigoqo siphinde sidlile lo hlelo landelayo. Ngiyafisa sikule ndawo yokuphilisa kaShembe ukubacacisela abalaleli ukuthi uShembe akaphilisi inyama kuphela. Uma ulalele ngesikhathi emhloma ihepheni umdedele emzimbeni wakhe wenyama ukuthi ayolashwa umuntu kodwa emzimbeni womoya uthi ngiyohlangana nabantu zamaZulu. Ushuthi emoyeni ugogo uSimbundu wasinda kodwa enyameni wamdedela ubaba isangoma. Mhlawumbe kukhona futhi enye indaba evama ukusala uma kukhulunywa ngezinto ezenzeke emangangeni. Kungena indoda yakwaMkhize undoda kwaMntamtengayo phakathi kwamakhosikazi enza 14. U14 wawuholwa yiyo le ntombi esikhuluma ngayo ukuthi iyayizobusiso baba mkhulu emshadweni wayo ukhulu uMashozi uAgagi. Umkhulu uYilema kazange waba yiNazaretha waze wahamba emhlabeni kodwa umuntu owayekholwa eyiNazaretha kwakuMashozi. Ingena ke le ndoda ukhulu usengumkhokheli uMashozi usenkonzweni
no mama njengoba sithenga sekuqaleni wafakwa endlini usho ukuthi waye kwi lockdown yasezulwini ukuthi ihlala la endlini kwathi mama Nazareth esandile wayesekhishwa wakhelwa iTempele waba umkhokheli khona oqala waba umshumayeli kuleli Tempele waba umhlambululi kufika ke undoda uhamba nomngani wakhe baye entombini ebusuku bayezwa ukuthi ayikunakele labantinga kuqhuma isigubhu kuqhuma ithuluzi base bephambuka bengena bafica ubuhle kuhle bayagida omama bafike bahlala bathamela umgidi kwathi makufika la ukuphela khona umgidi umkhokheli sengena esigabeni sesibili senkonzo esevula inkonzo la kuzowabiwa khona amazwi athi omunye asambe athi undoda hamba mngani wami ngiyaqhubeka mina ngiyahlala la wahlala yaqhubeka inkonzo yo mama yazi yaphela kwafika la ivalwa khona akabangesanga entombeni ngoba wasekusile wabuyela emuva ekhaya kanti insuku zakhe zokuhamba emhlabeni sezimfushane uma edlula emhlabeni ezulwini ubonana noShembe ebese uShembe kuyena ndoda lo muzi oza kuwo wamaNazaretha akangeni la ongenalo ithikithi ongabhabhathisiwe ngesandla sikaShembe buyele emuva uyocela bakuthengele ithikithi bakuthengele futhi nemvunulo ngoba la ezulwini kuyagidwa wabuya undoda mefika ku-anti wakhe uNomncinci wakwamkhize avuke ekuseni athathe ibhakede lomuthi akhiphe inyongo athi nginenyongo eningi ngiphupha umuntu ngitshela ngoShembe uthe semfuleni u-anti wakhe egeza mathi uthulilema khona ingubo egqokwa omama la ngenhla abamboza ngamahlombe ukuthiwa ilema uma elithula efuna ukukhumula ebesezwe izwi likandoda likhuluma naye lithi anti ungakhumuli ngifuna ukukhuluma nawe abesema abesethi ngisize ngiyele mangangeni kangema kumzwenduku ungicelele kuyena inkomo ezasale lobola udadewethu angiphi inkomo eyodwa ningiyele ephakameni ningithengele ithikithi ningivulela amasango ningithengele imvunulo ngifuna ukugida ngawe entabeni yasenhlangakazi ngoJanuwari wathuka ke ngaleso sikhathi wasukuma wabona lento ukuthi ibalulekile weze mangangeni wafika wakhuluma noNgema into bakushiwo wayikhipha lenkomo wahamba wazenza zonke lezi zinto undoda abeyicela kuyena wathi mayisesenzile zonke esenhlakakazi uShembe namaNazaretha uthi manini bangcwele kukhona ngimbonayo engamboni nina balalela abantu athi nangu undoda ngimbona uvunule uyatshakadula uphethe ihawu lakhe neshoba ngoba uShembe uyakwazi ukuthi umuntu esehambile emzimbeni wesibili amenza abe yiNazaretha ngiyayibongela Sibonga kakhulu siyatholakala inkundla zokuxhumana ku-Facebook siyatholakala ubuhle bonyazi TV na ku-Instagram siyatholakala ubuhle bonyazi TV kanti na ku-YouTube ungasesha ipage lethi ubuhle bonyazi TV siyabonga kakhulu Nkosi Inkosi umqalo wendlela isemangangeni ngosuku eyayishadisa ngalo intombi yakwashozi nensizwe yakwantinga kuneyiluleko nezinkulumo neziprofeti uShembe azenza ngalolu suku esinye saso ubona emkhathini kwehla umuzi ulenga ngeindophe ezine uthi ntombazane yakashozi ngibona emkhathini umuzi ulenga ngeindophe ezine kodwa ngiboni ukuthi uzowelaphi kwahamba isikhathi
kuthe sekuhlezi inkosi inyanga yezulu ilapha emzini wayo empumelelweni eMbumbulu ikhomba indawo yasofudo iTafelkop uthi kuthiwa kukuphi lapha bamphendula abadala ukuthi iseTafelkop lapha kofudo bese bemxwayisa uShembe ukuthi le ndawo idlalela izulu njengomuntu okozelwe kulelizwe nami nginolwazi lokuthi indawo ebucayi ngendlela esimanga uma liduma izulu ethi inkosi yona ke le ndawo iyona efanele thina boShembe ngalolo suku kimi kwavuka isiprofeto sika baba omkhulu asikhuluma ngo1920 esemangangeni okusho inkosi inyanga yezulu yayisiwehlisa lo muzi ubeka phansi emhlabeni indawo yawo isivele la uzohlala khona wangakhiwa lo muzi esikhathini senkosi inyanga yezulu yaze yashintsha ibhanji makuhlala inkosi uThingo lamakhosazana kwafika umuzi wakaKheswa uphuma kanti abamhlophe wafike wakha lapho uKheswa wayesayizwa indaba ukuthi uShembe wakhuluma ngale ndawo ukuthi kwakhiwe umuzi kaNkulunkulu wayesekhuthala uKheswa ngaleso sikhathi wayumshumayeli waqhubuzela abashumayeli abafice kulelizwe ukuthi lo muzi kaNkulunkulu wakhiwe lahamba lelizwe laze lafika enkosini uThingo lelizwe uShembe walisukumela ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi iqalwa indlu amaNazaretha ayaziyo enkulu kuyiyona esetshenziswa kuShembe inkosi uThingo yawuqala kusuka kwifoundation yazi yawubeka phezulu kwewindi yonke imaterial yawo yathengwa uThingo amaNazaretha aqhamuka ngoba eseyirufa ayisakha nezinye izinto ezikhona wathi mawusuphelile lo muzi yayisiyawuqamba inkosi yathi lo muzi kusesabelweni lapho sabelwe khona thina amaNazaretha ukuba sikhonze khona uNkulunkulu wakhula lo muzi namhlanje umuzi omkhulu omuhle obabazekayo othandwa abantu noNkulunkulu omnikazi wawo uyawuthanda akanqeni ukubuyela kuwo kabili unyaka umunye ezokwenza umhlangano khona ngiyabonga umuzi wasemangangeni wawubizwa kanjalo ngaleso sikhathi iTemple namhlanje kuthiwa kusekuvukeni lilapha ngezansi kwalitshe elamiswa ubaba omkhulu ngonyaka 1920 lapha kukhonza khona amaNazaretha masabathonke kuphinde kwenziwe khona izifungo zebandla ngokweinhlangothi zonke zabangcwele lo muzi uthuthe ikhawu zaze zabantathu waqala wehla lo muzi weza lapha ezansi kwaNqobane sekukhona umshumayeli wokuqala lapha eMangangeni uJingela kwahamba isikhathi lo muzi isimo sabaphikisa kwaphoqa ukuthi awubuyele emuva wabuyele emuva labade ukhona waphinda wehla kwakuphenduke omunye wondlunkulu benkosi yasemangangeni kwathiwa kusondezelwa yena iTemple ukuze angahambi ibanga elide kwahamba uNdlunkulu wadlula emhlabeni wabuyela emuva lo muzi kuthe ngo94 kwakuzoba ukhetho lentando yeningi eSouth Africa umshumayeli uShozi umfana wempi wayesehlela inkonzo wayenzela eShashalazini elilapha ya kwaNqobane ngenhla kwasenkosini yesizwe samanganga uma siwenza lo mthandazo uthi kuthina unovalo lokuthi ngase kusuka impi
asithandazeni ulaka lwalempi lungasehleli. Sawenza lo mthandazo saqeda sabuyela emakhaya. Lwafika ukhetho lwadlula. Kuthe ngabo 96 yaphinda yaqhamuka indaba yokuthi umuzi kaNkulunkulu waseMangangeni namhlanje ubizwa ukuthi kusekuvukeni awehle uye kwaNqobane lapha uzokwakhiwa khona ube ithempeli khona leli silishiye. Wagudluka ke lo muzi wehla weza lapha kwaNqobane usuka phezulu eMkhuphulangwenya eduze kwethe elamisoba omkhulu. Uma sifika la kwaNqobane ubekwa lo muzi kwase kufika umfundisi uShozi ngaleso sikhathi wayesengumshumayeli. Ngaleso sikhathi wayesengumshumayeli wafike wakhulumela phansi nenkosi yesizwe. Kanti enkosini uzoyinxenxa ukuba ivume ukwamukela uShembe ukuze uShembe eze eMangangeni azoyibhabhadisa. Yavuma inkosi yesizwe ukuba ibhabhadiswe. Labuyele emuva enkosini uthingo lelizwi ukuthi inkosi yaseMangangeni iyavumelana nokuba ibhabhadiswe. Kwasekuhlelwa inkosi yamaNazaretha yasinika umhla ka-30 kuMarch ngo-1997 yathi ngiyeza eMangangeni ngizobhabhadisa inkosi yesizwe. Sasinobaba ke lapha eMangangeni ongasekho emhlabeni ohambe emhlabeni esewumvangeli umvangeli uMadonsela. Wayenesipho sokwakha eUmeselandi. Uyasiluleka ukuthi kungakuhle uShembe mayefika angashintshele etendeni uma seyobhabhadisa inkosi akafika ukungenani kukhona noma isiflat azongena kuso akwazi ukushintsha bese yokwenza umsebenzi wasezulwini. Sahloniphana kwabanjalo. Yafakwa imali kwatholakala ukuthi ithuba esinikwe lona lifushane ngeke lesi siflat sakheke siphele. Wayese umvangeli eseya lapha kwaDesayi wakhuluma neNdiyo Yonisi ukuba sinike imaterial bese kukhokha kancane njalo ngenyanga. Wasakha lesi siflat sabasihle kakhulu waze wasiqeda. Sibuthene lapha kuleli thempeli engikhuluma ngalo engingakalisho igama layo ngoba lalingakethiwa. Sinomshumayeli uJili. Uma efika wafika sekuthanda ukubaleshana kancane. Uthi kuthina leli thempeli kwake kwenzeka inlaba khona elinye kule ndawo. Zithi ukuma kancane ingqondo ngoba iminyaka yethu inganeno khona izinto esingazazi ezenzeke ngaphambili. Abesethi mangikhuphuka la kukhona ukukhuluma engikuzwile kwabasemoyeni ukuthi kwake kwaba khona ithempeli la. Yayisiyabuya ingqondo ukuthi la kanehla leli thempeli ikhawuzaze zabambili. Kuloko kugcina kwathiwa kwenzela uNdlunkulu. Sasikuveza nokukhuluma wayesethi abasezulwini basekhona lapha. Angikhumbuli ke leyo ndaba ukuthi yalungiswa kanjani. Kodwa kwaqhutshekwa kwenza umsebenzi kaNkulunkulu wokwakha umuzi wethempeli. Yafika inkosi ngomhla ka-30 kuMarch izobhabhadisa inkosi yaseMangangeni. Yafika ekuseni kwenziwa umthandazo. Wenziwa umthandazo lo muzi usuneladi isihlalo senkosi.
isiyakhiwe futhi indlu lapha isihlalo sohlala khona sasezulwini. Wasipha umthandazo, waqeda wayisehla wayemfuleni umlazi ukuyobhabhadisa inkosi yesizwe. Sase siphiwe igama lalomuzi yathi inkosi kusekukhanyeni. Namhlanje amaNazaretha asemangangeni mayikhuluma ngalowa muzi athi umuzi wasekukhanyeni. Mhlawumbe bazodideka ke abanaleli ukuthi pho umuzi wasekuvukeni ukhona kanjani kukhona umuzi wasekukhanyeni. Kwafika uBombela isitimela samampondo kubantu baze baba babili. Wafika kuNtinga owayebizwa ngoGudu kwaNtinga. Wafika kuMaphewa wakwaShoza eLiganda. Uthi umuzi wawula washonaphi? Baba wehla usezantsi ekhanyeni. Umfana uSibanibane ebuza mina washonaphi? Kwathi ukhona naye wehle nalomuzi usekukhanyeni. Wayesethi lo muzi ngiyawufuna. Kwase kuyaphoqa ukuthi asiphinde siwenze lo muzi ube khona. Lase kuhlukana kabili ibandla kwaba khona ibandla lizoba phezulu ethempelini elibizwa ngokuthi Semangangeni. Lithekele ithempeli maselenziwe kwesibili likhonzelwe enkosini uThingo. Yathi inkosi lo muzi kusekuvukeni. Njengoba namhlanje lo muzi amaNazaretha asemangangeni awazi njengomuzi wasekuvukeni. Abantwana abazalwa namhlanje abazi ukuthi amathikithi abantu ababekhonza kulowa muzi ngasekuqaleni ayibizwa ngokuthi kusemangangeni. Wawusuba khona lo muzi wasekukhanyeni okhona namhlanje. Umshumayeli oqala wasebenza kuona kwaba umshumayeli umdluli, yena lo okhuluma waseyomvangeli namhlanje. Ngemva kwakhe kwangena umshumayeli umhlongo. Ngemva kamshumayeli umhlongo sekumshumayeli umsoli obhasobhelwa umuzi wenza umsebenzi kaNkulunkulu khona. Ngiyabonga indaba yasekukhanyeni phela lapho. Mhlawumbe ke ngifisa ukunaba kancane ngemsebenzi kaNkulunkulu omkhulu wasebuhleni. Lapha eTafelkop kunezibongo ezaziwayo engacisho ukuthi izona eziphethe izwe laseTafelkop. EsakwaCele esinenkosi yaso uCele. Bese kube sakaThabethe, kube sakaMdabe, kube sakaNtini. Izona bonke eziningi lezo nemndeni emkhulu kulelazwe. Laba ke hlukaniseke phakathi. Kukhona elibuswa inkosi uMkhize ukusakusa. Bese kuba khona elibuswa inkosi yakwaCele. La kukhona umuzi wasesabelweni indawo ebuswa inkosi yakwaMkhize. Lapha ngezansi mawehla ngeTafelkop ubheke ngasenwabi, ubheke ngaseNgonyameni, kunemizi yakoThabethe lapho. Ugula inkosikazi khona. UbuNazaretha babungakandi. AmaNazaretha ayisembalwa. Abanye bengakazi ukuthi khona amaNazaretha. Le nkosikazi mayigula iphuma isibeletho singaphandle. Kwakuthi njalo emva kokugeza isibeletho abese sigcobisa ngamafutha enzela ukuthi singalimali. Waphila isikhathi eside nalenkinga ehamba kubathandazi, ehamba ezinyangeni, kuhamba izinkomo, kuhamba izimali kodwa angasizakali. Wathelele ngolunye usuku kwase kungena indoda ebusukelele. Ibhaliwe lapha esifubeni ukuthi Shembe. Yambingelela. Wavuma uyangazi cha nguShembe. Kusasa njengoba kulosine mntanami. Kaduma. Kaduma ke isekhoneni.
mawuthatha umgwaqo oyeTafelkop ushiya uMain Road Old Richmond Road obheke eStone mawuqhamuka ngaseMarine Hill uleft wakho ngabe khona lesokudla umuzi wakwaDuma ulapho la kukhona khona isitolo. Uthi ke kusasa mntanami kunenkonzo kwaDuma yolwesine inkonzo yomama phuthuma khona impilo yakho izofika isizakala khona. Wavuka ekuseni wabiza amanzi kubantwana wageza wagcobisa isibeletho sakhe ngamafutha. Wayesencenga ngoba wayehamba kabuhlungu. Waze wayofika kaDuma wathi mayengena esangweni babhekana nomama ngaphakathi endlini. Wathi omunye shembe wathi omunye kodwa kwakwenze njani. Waze wazofika ehamba kabuhlungu njengoba usukubona imbuzi mayisidedela ibele. Wafika wangena wahlala. Base beqala ngaye. Bathi kwenze njani? Wayesiyabachazela ukufika ushembe ubusuku wangilulela ukuthi angize kulomuzi ukuphila kwami kuzoba ekhaya. Ngiyagula sekunesikhathi esingaka ngigula ngikulesimo. Base bemthandazisa. Base bemdedela ukuthi abencenge buyele ekhaya kuzangahlwelwa. Wahamba wabuyela ekhaya wafika wabulala lo busuku kwaze ngakusasa wathi bakuphela isonto wazidla wathi kanti shembe budlala ngamini ngoba uthe ngizosizakala kodwa ziyahamba insuku angisizakali. Uthelele wafika ushembe wathi mntanami ususindile. Wathi phaphama isibeletho sasesibuyele ngaphakathi kuyena. Umsebenzi owenziwa ushembe ezweni laseTafelkop elincikele nezwe laseMangangeni nala kuyila ubuNazaretha babubuningi khona. Ngolunye usuku emzini wasePhakameni umuzi wasePhakameni usekhona. Njengoba umuzi wasePhakameni thina basebuhleni sithi kusenxiweni la kwaqala khona umsebenzi. Kodwa umuzi omkhulu wamaNazaretha okhona namhlanje kusebuhleni bamaNazaretha. Kuhamba insizwa kaNdawonde emhlabeni. Lensizwa yayomakhi. Yakha umuzi kaNkulunkulu wasePhakameni. Ithe inkosi iphumile iphesha kothukela. Washajwa ukugula uNdawonde wadlula emhlabeni. Ngalesa sikhathi ke senkosi ilanga kwakusenzima ukuxhumana akufani namhlanje. Makuhamba umuntu namhlanje emhlabeni umyalezo uhamba ugcwalizwe lonke ngesikhathi esifushane. Kanti ngenhlanhla inkosi izofika ePhakameni. Yafika kuLwesine. Yafika sekusebusuku yafika yalala. Ekseni mayivuka bayasondela ukuzoyibikela inkosi abaphakathi komuzi ukuthi uhambile la nkosi kusala uNdawonde wadlula emhlabeni. Ithi inkosi uphi? Bathi baba usefihliwe kwabheka abezayo. Yayisithula inkosi yathi ngizwile. Kwathi ngesonto kwezwakala umkaNdawonde ekhala. Ekseni ngezikhathi zo4 kuya ko4. Bagijime abakhona phakathi komuzi beyobheka ukuthi umfelokazi ukhaliswa yini. Uma befika umiphandle uyakhala athi ngenani endlini nibuka isimanga. Mabengena bamfica uNdawonde uhlezi lapho umfundzana. Nengubo zakhe nokhaliko ayesongwe ngawo. Bathi bakhuluma naye kungakhulumeki. Bese
bekhumbula ukuthi kungenzeka ukuthi ngenxa yendlala amandla angabi khona ukukhuluma base bemphuthumisela idokwe waba uliphuza ligcwalisiso ayise ebuya amandla wayesekwazi ukuxoxa naye uthi ngolosihlanu kufika inkosi ilange ezulwini yafika yakhuluma noShembe umqali wendlela uthi baba ngicela ungiboleke uNdawonde abuyele emhlabeni umsebenzi abewenza khona ushiye ngawuqedile wokwakha umuzi kaNkulunkulu ethi inkosi ubaba omkhulu umqali wendlela isihlalo sikaNdawonde sihle ngeke ngikwazi ukumdedela kuyile emhlabeni ngoba hleza afika one bese kuba nzima ukuthi abuya abuyele ngesihlalo ethi inkosi kulungile mdedele ngizomgada wayesethi ngiyamshiya namhlanje ngoba ngene isabatha ngiyomhlangabeza ngesonto kwabheka bezayo base behlukana uthi ke njengoba ningibona ngila endlini kufika inkosi ilanga phezulu kwethuna lami kabheka bezayo yafika ngimemeza kathathu yathi Ndawonde ithe mayithi Ndawonde kulokwesithathu yayisikhipha umlenze yakhahlela indunduma yethuna kwathi inhlabathi yayisiyako yathi gehle kwase kuvuleka isikhala ngase ngiphuma uthi ngithemba ngiveza ikhanda wayeyosithela enkanyezini inkanyezi ke ile yakhiwe lapha kabheka bezayo othi mawudlule ephakameni ukhuphuka noma mawuya kabheka bezayo ungena ngalendlela ekudla kwabheka uZulu esicawini sabadladla indoda ushona phansi nansi phesheya inkanyezi amatshe enziwe awumfanekiso wenkanyezi wambona kubaba eseyoshona lapho uma ephuma ethi yamphuthuma wathi yena eqhamukele enkanyezini wayewela umfula phansi lo mfudla nomncane wabona ukuthi ngeke ngisamfica wayesephambuke ngena edokodweni lakhe kwaba ukuphila kwakhe kwaba ukusinda kwakhe ngiyabonga Nginibingelele ngiphinde nginamukele babukela futhi lo mnangakholwa usubuhlo bonyazi. Igama lami nguSiphethe Sibongo kaDlamini. Namhlanje la e-studio sisabashelo obaba abasabashelo obaba abagcota abasiphethe ebandleni khona ubaba umshumayeli uJeli khona ubaba umvangeli uvangeli umdluli. Sibalandile ukukho bezokwazi ukuthi basicacisele kabazi la khona sinembuzo khona ngoba khona ade bebuza imibuzo mayelana nenkolo esikuwe yaseNazaretha. Ngizobanikeza nje ithuba qale ngineze baba umshumayeli aqala abingelele aphinde amkela ababukeli ngiphinde ngineze nobaba umvangeli aphinde amkele bese singena ehloko sosuku. Ngiyabingelela balaleli egameni lonyaka. Obingelelayo umshumayeli uJeli emlandweni. Ngiyanibingelela babukeli ubuhle bonyazi onibona umbhalo onjolo emangangeni ethempelini lasemlandweni eDazinuka. Ngiyabonga. Sibonge kakhulu nje ngokwamkela obaba. Cha siyabonga kakhulu nangethuba nje eleyingqayizivela abasinikezele lona ukuthi sithi mesikhala kubona sicela bayakwazi basondele kithi bakwazi basingosize basize ngalo. Ngoba phela sithole into eziningi kakhulu la khona abantu khona bekwazi bakhale badlulise imibuzo abanayo. Okusho ukuthi uma ukhona umbuzo namhlanje uzophenduleka umbuzo wakho. Cha obaba la sike sathola umbuzo phambilini umuntu ekhomenta kwivideo ethi udinga ukuchaziseleka kahle uthi inkolo ubhale lapha uthi inkolo uMnazaretha ngiyayithanda futhi inhle kakhulu yonke into yakhona ngiyayithanda even ngendlela nje inhlonipho ekhona ngawo kodwa into eyinkinga ukuthi angazi ukuthi kungana amaNazaretha umhambi noma umuntu mase sehambile emhlabeni kufanele akhishwe eboxini ngibe sicela ubaba ukuthi sibona bazokwazi basichazisele kabanzi ukuthi kungani umhambi kubalekile ukuthi mase sehambile emhlabeni akhishwe eboxini noma kwenziwelani lokho baba Mvangeli Nkosi ukuthi umhambi akhishwe eboxini
amaNazaretha noma umqali wendlela ubabamkhulu wayehlakaniphile kakhulu enobuchule ngesikhathi ehlela inkolo yobuNazaretha. Izinto eziningi ezenze leli bandla laphila. Waqale wabheka isizwe esimnyama ukuthi abantu ngokwemvelaphi yabo babethi mabefihla umuntu bamsonge bambele igumbi la izolala khona bandlane phezu kwakhe ukuthi inhlabathi ingayi kuyena. Wayesefika lo msebenzi wawuqhuba njengoba unjalo. Phezu kwalokho emvelaphini yabantu uNkulunkulu wayekumisile ukuthi umuntu uma esehambile emhlabeni akehle ahlangane nenhlabathi. Kahle kahle singacishe simfanise njengesithombo ukuthi mawehliswa abantu abamnyama baze bakusebenzisa ukuthi umuntu uyatshalwa. Usuke etshala ngeke kumtshalo umuntu noma ngeke umtshalo uhlamvu. Ungabo lamabele noma lombila ulifake ethinini noma ulifake eboxini. Uma wenze njalo utshalile kufanele iqala kuze kubole ibhokisi noma kubole ithini kuyikhathi inhlabathi ifike embeweni bese ikwazi ukuthi iqhume. uShembeke wawenza lo msebenzi ukuthi abantu abangamaNazaretha futhi nabantu abangesiwona amaNazaretha kodwa abayivumayo inqubo abayinika uShembeke abehle bengekho eboxini ngoba mabefika phansi emhlabeni kufanele bavuke. Mabefika phansi emhlabeni kufanele bamile, kufanele bagcine bethele izithelo ezizosiza abantu abangaphezulu abaphilayo. Ngiselapho nje umfundisi uSibiso ongasekho ohambe sesebuhleni kodwa wasemahlongwa eMkhomazi balapha kwaMashu bayokwenza inkonzo emzini Mumbe bamcelile ukuthi eze noShembe. Banenkinga ingane zala ekhaya zifundile zonke lento ebizwa well educated. Banamajazi okufanele ukuthi ngabe bayasebenza kutholakala ukuthi umsebenzi awuqhamuki. Baze bacela ukuthi Sibisi ake uze noShembe wakho uzothandaza mhlawumbe sosizakala. Uma sekuthandaziwe sekufika ke umbono lokho abathi iphupho komunye womndeni ukuthi into edala nina ningalungelwa lutho izingane zingawuthola umsebenzi naso uzoba ngamabhokisi. Manje sikwazi ke ukunika izinto ezinhle azikho izithelo ongayithola uhlamvu lakho lwembewu ulitshale ngebhokisi ngoba kwaze kubone lamabhokisi elisitshale ngawo uyikhathini kwazi ukuthola izinto ngoba sihlezi lapha phansi emhlabeni sivalelekile asiyile kuNkulunkulu. Uma siphinda sihlehla siye eBhayibhelini njengoba ngiliphethe kukhona incwadi la kaMarko 16. Uma uJesu eselengisiwe esiphambanweni kwafika isikhathi sokumphefumulo uphume. Uma usuphumile umphefumulo kungena indoda egama layo uJoseph wase-Arimathea owayedumile. Wayengadumile ke lo muntu ngokudaba noma ngokubheba insangu noma ngokuba inkani kodwa wayenemsebenzi emihle ayenza eyamenza ukuthi acebe futhi adume. Mawubheka kuMateyu 27 wayeumuntu ocebile. Wangena ke uzocela isidumbu sika Jesu esasilenga esiphambanweni. Uma enikwa isidumbu akasithathanga wasifaka eboxini kanti lo Joseph wayombazi. Wayengenza noma iluphi uhlobo lwebhokisi olusezingeni ahloniphe ngalo uJesu kodwa akalenzanga ngoba umgomo
womuntu owumNazaretha kufanele afihlwe ngokuthi asongwe ngendwangu emhlophe. Wathi mayisemehlisile esiphambanweni wamsonga ngendwangu emhlophe wamfaka ethuneni noma etsheni eliqoshiwe wayesemboza eminyango walo. Waphela umsebenzi wokungcwatshwa kaJesu lingangenanga ibhokisi. NamaNazaretha ke alandela umoya oyingcwele wasezulwini akangcwabi ngebhokisi ukuze lamaNazaretha onkonyazi alandela uShembe angangene inkingeni ngomhla wokuphela ukuthi akasavuke ethuneni. Ngoba lona kanye ibhokisi mawulibheka lakhiwe laseliba nezibambo laba nezinsimbi. Lezi zinto ezikulo zimbiwe emhlabeni. Uma lo muntu esehliswa ngalo kudala ukuthi umuntu umhlabathi umdonse esikhundleni sokumdedela ukuthi avuke. Ngoba lezi zinto ezakhelwa nebhokisi zimdonsela phansi emhlabeni azimniki ilungelo lokusukuma aphume. Ingakho amaNazaretha engalindi ukukhala kwecilongo ethi mayingcwaba athi emva kweinsuku ezintathu siyovuka singakwembetho kubona. Ngiyabonga. Mhlasembe nje baba mshumayelo wenkosi wena ngawo kuphi nje wakho ukuphawula kulolu daba lolu. Ngiyamfakazela umvangeli ngalolu daba. Ukhona umunye umnumzane engisebenza naye wakacela. Umfowabo wadlula akuyena uNazaretha. Wadlula umfowabo wafihlwa. Bese fihliwe kwahamba isikhathi. Umndeni wase ulukhonke ithuna. Khona konke laba unqambisa phezulu kwethuna. Wabawenza isiphambane ethuneni lakhe ucela. Wabuqele ngephupho waya kumfowabo wathi hey lento engicindezele ngayo ihamba noyisusa lokonkomo phezulu kwami uncinezele konkomo. Ifakazela kumvangeli ukuthi ibhokisi nawutshala njengesho ngeke utshale into nawufuna ivele uyifake ebhokisini. Baba bawusuza ukonkolo phezulu kacela engaseko wabucela kwethuneni wakhuluma nocela ophilayo wabonga. Okusho kona yazi ngiyalithanda lo daba lolu indlela lendaba esindleleka ngayo ngoba yazi ngiyakhumbula ngilela khona ngathi khona ngithi ngiyabheka nje ngibheka ama comment khona omunye okwangibuza singabe thina njengamaNazaretha siyakholelwa yini ekutheni ukuthi uJesu Kristu wafa wavuka esiphambaneni. Washo njalo nje wathi ngabe thina njengamaNazaretha sisasamaNazaretha onyazi lezo siyakholelwa yini na ekutheni uJesu Kristu waba khona wafa wavuka. Impela inkosi uJesu waba khona waphila. Le ncwadi kade ngiyifunda iyona yokuhamba kwakhe emhlabeni bengeke ngiyifunda uma singenandaba naye. Siyifunda ngoba ithinta ingonyama yomndeni kaJuda ukuthi inkulu kangaka idumile kangaka iyenza umsebenzi omkhulu kangaka indodana kaNkulunkulu kodwa mayisihambile emhlabeni ayizange yasikema ibhokisi yasongwa ngendwangu yafakwa ethuneni. Ikhona lokho kwenza ukuthi emva kweinsuku ezintathu ivuke ikhuphukele esizulwini kuyise. Okusho ukuthi nabo bamshumayelo wenkosi uyavuma ngakusho baba umvangeli ukuthi amaNazaretha onyazi lezulu mathina njengamaNazaretha siyakholelwa ekutheni ukuthi uJesu wayekhona inkosi nomsindisi. Impela ngiyakholelwa. Njengoba nje ngikhulume ngocela ucele wakhuluma ekethuneni. Khomba ukuthi umuntu osethuneni mayebekeke kahle uyakhuluma nomuntu ongaphandle. Lokho kufakazi wayisa njengobesho umvangeli ukuthi umuntu nayebekeke kahle kodwa uyavaleleka ukuthi akhulume. Ekhaya nje lika baba ngiphenduka ngithatha uNazaretha. Ubaba unamakhosikazi awu4. Umfowethu onkosikazi wesibili wafika kimi wathi mfowethu yindaba edala ukuthi ngiyeke njengangafihlwa ngebhokisi nje futhi ngahamba ngengozi. Wena welule kanjalo ukuthi umuntu ohambe ngengozi akangene emndenini. Kodwa mina ngiyekile aningigezile ngahamba ngengozi futhi ngafihlwa ngebhokisi. Ngahamba kwamgeza enkosini umuntu wekhishwa ngomnikelo omkhulu umnikelo lososikhathi
ukhishwa komuntu eboxini ngithi kwaku-50 rand sowehla manje ngahamba mfuni ngawumkhipha eboxini enkosini ngawumgeza enkosini amanxeba wabuya umfowethu wabonga. Baba Mvangelo Nkosi angeke ngibuye ngize kuwena. Ubaba ubeya kahle impela. Hlase imoto umunye angazibuza la ekhona athi ukuthi mhlawumbe nami ukhona wakithi wangizwa ngebhokisi wafihlwa ngebhokisi ngabe ngikufuna ngize ngiye eNazaretha noma mhlawumbe ngaya mhlawumbe ngiyobiza inyanga ngakithi mhlawumbe ngiyithembile mhlawumbe ngakwazi mhlawumbe ngisize kulolu daba lona ushembe kuphela ukwazi ukuthi abantu bebhokisini. Emhlabeni akekho umuntu okwazi ukusiza umuntu osehambile. Nokwazi ukukhuluma naye ezwe. Nokwazi ukumfuna la ekhona azamthola. Ushembe kuphela. Abantu emhlabeni abeza kushembe uma beneyinkinga nabantu baba bahamba emhlabeni yila bezolungelwa khona. Omunye wabuzake ngivanje silo esiqhubeka sibheke kusese siyabonga kakhulu kusesagcizelela kakhulu ukuthi abantu abaqhubeke mosikhwala abengaboni kahle khona bakwazi basibhalela baphinde besibaphendule emsebenzini into esiwenzayo. Omunye wabuza-ke la wabesethi ke mina angikholwa nazothi inkolo yaseNazaretha ngiyayithanda kodwa manje inkinga la ngeke ngifike ngibe khona ngiyangifika ngazi noma amaNazaretha acela emndenini yawo ukuthi awacelele kushembe noma amaNazaretha akhonza ushembe njengoNkulunkulu ukuthi akhumbule imndeni yawo. Kodwa lo mbuzo lo uzoqala sengiqale nje ngokuphose kubaba umshumaye bese ubaba Mvangela aphindane nezelo ukona. Ngiyalibonga ithuba. Thina sikhonza ushembe. Imndeni yethu bese soyikhulekela kushembe. Esothulweni lomhlaba. Asiyikhonzi imndeni esothulweni lomhlaba. Sikhonza thina ushembe. Imndeni yethu siyikhonzele kushembe. Baba Mvangela ngathi nje wakhumulaka nje kulolu daba lo. Kunjalo. Kahle kahle umshumaye useqedile. Ungamkhonza kanjani umuntu noma abantu ngoba umuntu okhonzwayo oyedwa. uNkulunkulu akazama imibili ngesikhathi esisodwa. Manje masikhuluma ngomndeni. Igama elithi imndeni lisho crowd. Kungena owesilisa, kungena owesifazane, kuze kungene ngisho intombazane, kungena umfana. Umndeni lo awukwazi ukukhonza abantu kodwa ukhonzwa ushembe. Bese ke mase sikhonzile kushembe ukuthi inkosi siyathanda ukungena ezulwini lakho. Bese sibakhonzela laba bantu abahamba emhlabeni ushembe ngakafiki ukuthi inkosi ubakhumbule la bekhona bangene ezulwini lamaNazaretha. Ngoba enye into ehlukile ngaleli bandla ukuthi linezinto zalo. Linezinto zalo la emhlabeni nasezulwini. Ibandla lamaNazaretha linezulu lalo okuthiwa umuzi wamaNazaretha okungena abantu abavuma ushembe emhlabeni. Naba benenhlanhla ke uma befika ezulwini bafike bathanda ukuthi bangene kuona. Kodwa bona wakhelwa abantu abangamaNazaretha ukuthi mabedlule emhlabeni bangene kuona. Ngiyabonga. Omunye nje umuntu angazibuza kulo mbuzo kulonto lesho baba ukuthi njengoba ke thina ke samaNazaretha sikhonze eNazaretha ngabe kubaleka kangakanani ukuthi umoya eNazaretha uwenze uhlabe wenze yonke lonto le noma nje into ebalekile nje kuphela ukuthi nje ngicaba indlela yami ezulwini ngithi uNkulunkulu mkhulu that's all ngishaye noma ngenze izimfanele ezenziwe khona esontweni makubaleka kangakanani ukuthi mina mase ngila eNazaretha ngikhumbule imindeni yami engasekho. Masibheka incwadi yamakhosi oqala 1935 uElisha umprofeti kuphenduka indoda iyakholwa isiyacela kuElisha ukuthi nginike ithuba umprofeti ngibuyele emuva ngiyokwenzela ubaba nomama ukudla. Uthi umprofeti angikwenzanga lutho mina. Buyele emuva ekhaya uyohlabela uyihlo, uhlabela uma wakho, uhlabela ihlobo zakho bese ubuye uza kumina ungilandela. Wahamba wayohlaba. Ingabi zabambili. Wabuya walandela uNkulunkulu. Ukuhlaba kubalulekile. Kithina njengamaNazaretha siyakusebenzisa ukuba sikhumbule abafowethu
nodadewethu abazali bethu omkhulu nokhokho bethu ngekhathi ezithile sinikele kubo kungaba inkomo noma kube imbuzi sixhumane nabo ngempepho bese kuba khona umuntu wasekuphakameni njengomshumayeli ofika guqe ngapha komndeni athandaza abancengise ukuthi umsebenzi abawenza ube nokukhanya baba Shumayeli impela uqedile umvangeli kaNkulunkulu ngiyelekelela nje khona seqedile inkosi yaseluleka futhi emthandazweni wesabatha isihlabelelo sokuqala lesithi bongani uJehova maNazaretha nezizukulwane zenu usuqedile siyabonga yebo ngiyabonga kakhulu ithuba esilitholile siyabonga nje nezincazelo saqhubeka sisazithola kuba kodwa ke phela asikaqedi umsebenzi usakude la siyakhona baba ngoba abantu la impela bayabuza futhi bayayidinga izincazelo ngoba khona omunye oke wangibuza phambili mhlawumbe imengaphazami ngikisi last week ebuze comment lapha ethi kungani thina amaNazaretha sikhonza ngesabatha noma kungani thina amaNazaretha sithi usuku lesikhombisa yisabatha ngoba phela uyabala uthi umsombuluko kube khona ulwesibili asho njalo athi usuku lwesibili athi lwesithathu athi lwesihlanu athi ngoba bese kuba lesatha le2 umgqibelo athi kungani thina sithi sikhonza ngesabatha ngisithi usathi zona usuku lesikhombisa na ensukwini ezikhona lulodwa usuku olwaqanjwa uNkulunkulu wathi meqamba nje ensukwini zonke ezikhona nje kwazisikhombisa olwaqanjwa uNkulunkulu lunye isabatha alukho lunye ngisho ngalifunda iBhayibheli uqale kuGenesis uze uyofika esambulweni ngeke uthole umsombuluko into engekho nhlobo usuku olukhona lunye isabatha elaqanjwa uNkulunkulu walihlukanisa kanjani ke ukuthi lungaluphi usuku phela uNkulunkulu uyena owadala izulu wadala into zonke waze wazodala umuntu ngosuku lwesithupha wayedala umuntu ngolwesikhombisa wayesiyaphumula wayesethi lolu suku ngiyalwenza lube ngcwele abantu abadumise uNkulunkulu ngalolu suku la ke encwadini yami ngiyiphethe amaKristu namaNazaretha mayefuna ukuhlukanisa phakathi kwesabatha nolosihlanu nesonto uma sibheka lapha encwadini kaMarko 16 uverse 1 noverse 2 uverse 2 uthe kuseni ngosuku lokuqala lwesonto hayi ngesonto noma isonto kodwa ngosuku lokuqala lwesonto bayethuneni sekudlula isabatha bayethuneni ukuyobona uJesu kanti uJesu yena ufihlwe nini uJesu ufihlwe ngosuku la eBhabheleni okuthiwa lokulungiselela isabatha kithina amaNazaretha lolo suku losihlanu alukho emhlabeni usuku lokulungiselela isabatha angikaze ngibabone abantu emhlabeni wonke belungiselela isabatha ngaphandle kwamaNazaretha alulungiselela ke ngalolu suku namhlanje okuthiwa losihlanu kodwa la eBhabheleni kuthiwa kwakuwusuku lokulungiselela isabatha alishiwo ngani ukuthi losihlanu ingoba usuku lwangolosihlanu lwalingaqanjiwe usuku lwalukhona lulodwa isabatha lokuphumula inkosi uyalungiselelwa uyahenga uJesu wathula ngesikhathi ethula kusondela isikhathi sokubangena isabatha wayesesondela uJoseph emcela ukuthi amngcwabe ngoba kusasa yini isabatha wamngcwaba ngesonto bavuka labo mama abathi okutholakala kusuku lokuqala lwesonto lapha eBhayibhelini beyobheka isidumbu sakhe inhloso yabo yini ukuba bamgcobe ngamakha mabefika itshe ginqiwe kukhona insizwe emile egqoke ingubo ezimhlophe ithi lo ngizomfuna la uJesu waseNazaretha uvukile akekho la uhambile tshela nabafundi bakho ukuthi bayohlangana eGalile ngiyabonga
Mhlasimbe omunye angazibuza laba bomshumayeli athi ngabe mina mengase ngithi mina ngizoba yiNazaretha ngakwazi singibe yiNazaretha ngaligcina usuku lesathi ubaleka kangakanani isabathe eManazaretheni si eManazaretheni nje ewonke ukubaleka kwesathi baleka kangakanani ukuthi mhle mina ngakwazi ngibe nathi ngigqoke ngwemhlophe ngibhabhanyeze yonke impela ezenziwa la ebandleni kodwa uthi baleka kangakanani ukuthi mina njengeNazaretha ngiligcina isabathe libaluleke kakhulu ngokuba lo suku njengoba labo sesonguNkulunkulu nje na ulandela uNkulunkulu kufanele uyilandele imithetho kaNkulunkulu ukuthi lo suku lokumdumisa uNkulunkulu ngakho-ke lo myalo wesabatha ukhona ekudumiseni uNkulunkulu ngakho lolu suku ingako nje lubaluleke kakhulu kumaNazaretha nangasiyiwona amaNazaretha angathi bangalakade lo suku ukuthi libalulekile ngoba isabatha usuku kaNkulunkulu seqedile umvangeli kahle kahle unezela la akekho umuntu okufanele ancengwe ngokugcina isabatha akulona futhi isabatha lamaNazaretha ukuthi ngingaba yiNazaretha kodwa ngingalikhonzi ngingaligcini isabatha isabatha elawo wonke umuntu osaba uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba ngoba ngesikhathi uNkulunkulu elidala izulu nomhlaba alikho ibandla lalikhona emhlabeni namaNazaretha imbala ayengekho wathi maye uqeda umsebenzi wonke wayesethi lolu suku ngiyalibusisa okusho ukuthi uma libusiswa lalibusiselwa wonke umuntu odalwe uNkulunkulu uma umuntu ethi ngeke ngiligcine isabatha kusho ukuthi lo muntu uyaphiwa ukuthi mina ngidalwa nguNkulunkulu Mhlasimbe omunye bangazibuza athi mina athatha omunye mhlawumbe beyishaya behla ngazi nje mina ngingene ngibe yiNazaretha mase sengibona usengigugile ngoba kwamanje ngisamusha ukuthi ngaki lapha kuyankolo ngabe kubaleka kangakanani ukuthi umuntu mekhula enkuleni yakhe mhlawumbe akhule kwisisekelo sobuNazaretha kubaleka kangakanani manje kubaleka nje umuntu basesemdala esenempunga angakwazi aze azoba yiNazaretha bamfakele zikhona izinto eziyingozi kulokho oqala kuhle uthi uzale izingane zakho uyizale uhamba ngendlela eyodwa ongeke usayishitha ngoba uma wena usungena kuleli bandla usumdala nezingane zakho seyikhulile uzoyitshela kanjani abantu abami ukuthi asibe amaNazaretha ngoba into enhle oyenza nesizukulwane sakho njengoba umshumayeli wathi ukuthi la ushembe uthi mbongeni amaNazaretha nezizukulwane zenu okusho ukuthi esiphilayo nabangasekho kodwa akabonge uNkulunkulu izizukulwane sonke uma kwani usufika usumdala uzobatshela kanjani abantwana ukuthi bazokubuza ukuthi wawukade ubanjwe yini siyeke nathi ngoba kusho ukuthi leli sonto elamakhehla nezalukwazi songena nathi mase sibona sesigugile akulona kahle kahle ibandla lamakhehla nezalukwazi leli ngiyaxolisa ukusho lokho kodwa kuhle umuntu afike se-fresh ngoba sizokwenzani ngawo basugugile ufike usukhathele mhlawumbe nje ufike usukhathele kanti uNkulunkulu bezokwenza wena ube umfundisi waleli bandla uzofundisa kanjani kuleli bandla ungesena msebenzi ngoba khona uhambo lokuya entabeni eKenani aluhanjwa ngeimoto kufanele ungene phansi endleleni uzohamba kanjani usugugile kuleli bandla kuyaguqwa awuzofika nesikhathaze ngokukhala ngamadolo khale ngeqolo njengoba ngihleli la nje angina stress sokuguqa ngoba mphathwa dolo neqolo angilazi manje ke ukube ngizofika la mina sengigugile yonke lento izofika ngikhathaza bese ngamkhonza uNkulunkulu ngendlela efanele kanti uNkulunkulu ufuna ukudonyiswa akakuceli uyakudimanda ukuthi umuntu okhona emhlabeni akamkhonze baba mshumayeli wenkosi ngiza kuwena ubaba la uthi indaba enkulu uma ekhuluma ngomhlangano okeKenani
omunye ngasasibuza ngabe sesimbe njalo thondo umhlangano ke Kenani ngabe wenza ngayiphi inyanga ngoba phela ngiyibona amaNazaretha mina ngenyanga ethizeni athi awayiphi into ukuthi athi amaNazaretha ngiyibona amaNazaretha ngenyanga ethizeni ngabe kubaleka kangakanani ngabe ngayiphi inyanga kusuke kuyini kona mekusuke kuyiwa lapha emzaneni Kenani uJanuary esiyanga eKenani umhlangano wenkosi nabantu bonke bakaNkulunkulu ngizacela umvangela ngilekelele lapho ngokungigcwaliselela umhlangano omkhulu uJanuary ebandleni lamaNazaretha lo mhlangano uyaphoqa ukuthi umuntu wonke oyiNazaretha akaye eKenani isizathu yini ukuthi iwona mhlangano okubalwa ngalo ezulwini amalungu ebandla lamaNazaretha okwesibili uhambo lwaseKenani lunemgomo bajabule bafila abantu njengoba kukhona indlela ehamba ngothongathi ineverelem engena gravel le ngapha nganeno enqamule emaqadini bayibalekela abantu kanti isango lokuye eKenani kungenzeka lusendleleni njengoba kukhona isivivalo lapha abantu befike babeke khona inkatha badlule baze bawufika entabeni ngesikhathi ubeka inkatha laphana ingilosi emikulo umsebenzi ikubala wena njengomuntu ongalaphi oseKenani fanele udlule khona kumnyama kubovu ngiyabona okusho wona ukuthi kubalekile umuntu noma nje amuye azazibuza manje ukuthi mina angikholwa eNazaretha mhlawumbe nginebandla lami engikulona ngingakwazi yini ukuthi ngilihambe lo hambo likhethela abantu lophela abamaNazaretha kuphela into edala lukhethekile into edala lukhetheke ukuthi uhambo lunemgomo kunemithetho elandelwayo endleleni mawiphulile kuyafana nokuthi ukuyidavuzela nje ngoba lemigomo awuyilandelanga ake ngibale nje elula kunayo yonke kunabantu esithi masihamba seKenani bame eceleni kwemigwaqo bephethe amanzi leyo nto niyayibona kuma marathons sisuke singekho kwi-marathon sisuke sisemkhosini sisuke sisohambweni oluyingcwele ohlonishwayo awukwazi ukwamukela amanzi usohambweni kufanele kuze kufike la umhlangano uma khona lithi izwi lenkosi siyaphumula kancane lelo khefu lisho ukuthi umuntu unelungelo lokuphuza amanzi ofuna ukuyochitha ofuna ukumaya ukudla kodwa ukwazi uhambo loluyingcwele ukwenza zonke lezi zinto imigomo leyo manje laba abantu abasuke bengayimbethi ngoba emhlophe bazokwaziswa ubani ngoba thina sinendawo la silulekwa khona abashumayeli bethu abakhokheli emathempeleni onyazi basiluleka ukuthi njengoba siye eKenani kufuneka sigcine nalokho ukuze esikufunelwa unyazi phezulu eKenani nikwazi ukuphumelela kukho ngoba zimbili izinto ezikhona ohambweni ukuthi ukhethiwe usohambweni kulwele ukuthi umenyiwe ukuba ube sohambweni mawusukulona uhambo kulwele kusebenzele ukuthi ube umkhethwa ulontshwe encwadini yohambo lokuye eKenani ngiyabonga
Baba Mshumayeli, ungabululeka nje umthini umuntu ke olalele njengamanje osho ukuthi mina ngiyafisa ukuba nazo inkinga yaseNazaretha imithetho yakhona. Ungabululeka umthini ngoba phela baningi kade engihlezi ngihlangana nabo besho njalo ethi inkosi yaseNazaretha ngiyayithanda ngoba iyafundisa ngoba futhi yenza umuntu abuyele emasisweni. Kodwa into eyinkinga mina imithetho yaseNazaretha ayenzima kakhulu ngeke ngikwazi ukuthi ngidle ukudla okushisa, ngidle ukudla ungakudla ukudla okushisa ngesengaliphuzi iti. So ungabululeka umthini umuntu nje ohle njengamanje olalele ofisa ukuthi athole izaluleko ngalokho ukuthi ungamcebisa umthini umuntu onjani. Ngiyabona. Ibona nje ukuthi ngimncenge ngoba le mithetho imithetho kaNkulunkulu. Indlela kaNkulunkulu ayihamba lapho kuthanda khona umuntu. Ngamncenga ngalo ndlela le mithetho akusiyo yabaluleki. Kodwa kaNkulunkulu iyamdinga umuntu othanda ukuya ezulwini ukuthi ayibekezelele imithetho kaNkulunkulu. Ngoba indlela ekhaya ayihambi lapho kuthanda khona umuntu. Ngiphinda ngibuyelele emuva ngikaqedi ngibuyelele emuva ngelezi eshaya khona wabeka kahle ngokuthi inhle lenkonzo ukuthi angathi ingangena nabantu abasha futhi nabo abazali bangayaluzi ukuthi bahambe indawo ezehlukene ukuthi egcinele segugile umuntu kuyima efundisa ngobuNazaretha. Ngabuyela nje ngakuye ngichaze nangawo umphathi wohlelo lokuye nosiphathele uhlelo la uyise wakhe waya zale Nazaretha ngenxa yomfowabo lamana naye umdala kunaye. Umyalezo wavela kunini, unina wayengasekho emhlabeni, unkulu wakhe umphathi wohlelo babeqhaza umsebenzi. Kwase kufika unina wakhe efika kumfowabo wathi hamba ethempelini lamaNazaretha ufike unikele umsebenzi awuthola. Kodwa ungahambi wedwa umthathe nomfowenu eshuyise kwamphathi wohlelo. Lempela lezo zafika kumina ngazinikeza indlela zahamba za eNazaretha zafike zacela umsebenzi zabakhe ziyasebenza zange ziphinde zime njenganje umphathi wohlelo uvelele kuNazaretha. La nje emlandweni ngithi oqala umuntu obamba uNazaretha kusuke emngane ngize kuzofika manje njengoba siphathele uhlelo ungavanga ikhanda lakhe kulo. Sibonga kakhulu ngezancomo esiphuma kubaba. Kodwa ke baba Mbangele Nkosi mase sengibuyela kahle sengifuna manje ngoba manje sesidinga sengifuna manje ingqikithi ke manje ukuthi ke ngabe amaNazaretha mesuka emkhosini kaJuly lo ovamise ukuba ngoNtulikazi ngabe amaNazaretha nje esuke ehamba nemithwalo kusuke kwenzakalani mesuke ehamba nemithwalo ngabe baleka kangakanani ukuthi nje ngwani manje nginganje ngiziclingife nje baleka kangakanani ukuthi amaNazaretha nje esuke emkhosini kaJuly yini kusuke kwenziwani emkhosini kaJuly baleke ngani emkhosini kaJuly? Umkhosi kaJuly omunye umkhosi omkhulu ebandleni. Imikhosi esinayo mithathu. Umkhosi kaJanuary lo esiqeda ukukhuluma ngawo, umkhosi kaJuly lo engibuzwa ngawo, bese kuba umkhosi kaOctober eJudea. Lo mkhosi kaJuly uShembe wehlisa abantu abasezulwini abaphile emoyeni behle emhlabeni baye emzini wasebuhleni bafike beme esangweni balinde ihlobo zabo. Ngomhla ka1 njengoba amaNazaretha asuke ethayo ngenisa umdedele asuke yokwenza ukuthi laba bantu babe nelungelo lokungena naba behamba emhlabeni bengesiwona amaNazaretha ngesikhathi nje owabo okukhona ophile emhlabeni efike emesangweni ngesikhathi uShembe bebeza ethi awungene umhlangano kuguqwa phansi kuthandazwe laba bantu abangekho emhlabeni bangena ngaleso sikhathi bengena ngaphakathi emzini oyingcwele nabantu abaphila emhlabeni. Into ebalulekile ukuthi amaNazaretha athwale imithwalo ingoba ufanele afike ahlale khona alinde ngoba ngeke usho ukuthi usemhlanganweni kaJuly ungenisa umdedele ubusubuyele ekhaya. Lokho kufanele kwehlele ngoba mhlawumbe unenkinga yokusebenza ukuthi usekamlungu. Kodwa kahle uma kaMlungu kusemngeni noma kuseThekwini noma kusePhoenix
thatha imithwalo wena ube sebuhleni uthenge ithikithi lebhasi ngasebuhleni ekuzokususa uye emsebenzini ubuye uze ebuhleni ngoba usekulindeni kwale nyanga yesikhombisa kaJulayi okumhlangano omkhulu ebanjeni lamaNazaretha lapho suke sihlangene khona abaphilayo nabasemoyeni ngokwamandla kaShembe. Yazi baba lephuzo uthintayo yazi ungikhumbuza ngelinye ngomunye umuntu esho ngathi yazi nibuye nibhore lamaNazaretha ukuthi ukuhlukanisa unyweni nibe nithwala imithwalo ngomhla ka1 niyesontweni. Manje ngibona indlela omoya ichaza ngayo impela singamazi ukuqonda ukuchaza ukuthi ngomhla ka kubalekile ukuthi thina ngoJanuary umhla ka1 sibe khona esontweni siye khona sonke umdedelo. Ake ngiphinde mhlawumbe ngiye kuleli phuzu oke walibuza kumshumayela lokusaba umthetho kwaShembe kunomthetho. Ayike imithetho esindayo la esontweni kuya ngokuthi wena uzijwayeze kanjani. Ngize ngikulinganise njengomkhuba ukugcina imithetho kaShembe. Umuntu uma efuna ukubhema noma efuna ukubhema insango noma efuna ukuphuza utshwala akuyona leyo kodwa abantu bayakwenza kodwa ngoba kumkhuba kugcina kungena kuyena egazini agcine utshwala engesenayo inkinga yabo ukuphuza sekuphuza ngisho ebusuku aphuze nje ekuseni uthi kube ngo7 ekuseni mhlaka nomuntu usedakile uqale kancane kwangena egazini kuyena kanjalo nemithetho yala ekhaya uyiqala kancane lokhu uyivuma izingene egazini masengenile egazini awukwazi ukutshelwa umuntu ukuthi kusasa umhla ka1 kuJanuary December 31 ngishaya amathini kusasa umhla ka1 wengane siyongenisa umdedele cha okwenzile lokho njengoba ngisho akabi nayo inkinga ukuthi ngomhla ka1 uzoba nobunzima ukuthi akayile eBhishi ngoba ngingathi kuyibhuquzise eDustin indaba yaseBhishi uma ulandela kahle ingqondo yakhe ihlaniphe kahle yabona into esuke ijatshulelwa ngomhla ka1 ngingasho nje kafushane ukuthi kusuke kumsangane kodwa ukuphilayo ukuthi uvuke ngomhla ka1 uye kuNkulunkulu ngoba khona kunomvuzo futhi kunesense ngoba ubona nomuntu egezile ubona umuntu ogqoke kahle uvakashe ngamabomu ngomhla ka1 uDodo Shembe uye eBhishi ufike ubona abantu sokuyihlebo khona ongagezile khona ogqoka ingubo ezitshekile khona nozocela akanako ngisho ukudla zokudla emlonyeni so ke into engayibiza njengomsangane ukuye eBhishi nokuthi awazi ukuthi imali uzoyenzani kodwa uma wazi ukuthi imali uzoyenzani ngeke uyikhathaze ngokuyojabula ngomhla ka1 uDodo Shembe ozobehle nabantu ezulwini uthi uphila wena inyanga yonke kaJulayi uyazi ukuthi uphila noyihlo omkhulu uphila nengilosi eyisemkhathini ayikho into engaphezulu kwaleyo nto umuntu onenkinga leyo nto usho ukuthi akayazi impilo ukuthi kufanele ayiqale ngalapha abhekephi nayo. Omunye nje angazibuza ke njengoba nje senibekile bobaba phinde futhi ayibuze neminye imibuzo mewukuthi ukhona ufuna ukumbuzo nawo ungakwazi nje ukuthi upress lapha ngezansi ucomment uphinde futhi ulethe nokuphawula kwakho uphinde futhi upress ibutton lethi subscribe ohlezi lunangakhosa ubuhle bonyazi bobaba isikhathi siyahlupha ngizacela nje nisho nje amazwi okugcina nje ungafise nje kwabeke ebantwini zoqala nje bona bamushume bese ngiwela nganene. Ngiyabonga ithuba ngaphakamisa ukubonga kakhulu okakhulukazi kumphathi wohlelo kubaphathi bohlelo ukuthi basihlanganise ngokuthi sizovuseleleka ngendlela zasezulwini lezi ezikhulunywa lapha. Ngibonga kakhulu nakuba umvangeli amazwi asewakhulumile angakhile ngoba kuyasidinga ukuthi khona sikhona sivuselelwe ngokukhona ngoba inhliziyo ikhohliswa ubaba. Siyabonga kakhulu baba wethu ba siyabonga mvangeli kaNkulunkulu amazwi asewakhulumile sokuqala ekuseni kuze kuzokuba manje. Sibonga nje lebandla elilapha lasemlandweni elizolalela indlela esihamba ngayo ukuthi iyona. Sibonga kakhulu le ndawo agcine kumvangeli ukuthi ngoJulayi sisuke sisike emadokodweni ngoba sihlele nemindeni yethu. Ngina ubufakazi obukhona ngoba komunye uJulayi
ngangisebenza ngezinika ukuthi ngiyasebenza idokodo ngangingenalo ebuhleni ngilala edokotweni lakamachilizi umkhokheli kwafika umuntu ngikhona edokodweni ebusuku wathi hey kuhleli kabi thina khuluma nomachilizi alisike le dokodo kuze sithole ukuhlala kahle le mhlangano asihleli kahle ngoba indawo unayo idokodo awunayo ngiyamsaba amachiliza umkhokheli wena oshiki le ngikhuluma ngawo amachiliza ngabathinta nabafowethu kwathola athi imicabango yabakhona kubona bonke iyabheka ndawonye ukuthi umkhokheli uzathi ngikhuluma ngendawo ukuthi akasike idokodo lakhe ngoba ngihlala kulo kodwa kwenzeka isimango ngathi ngihleli lapha ekhaya ngathi ngiyabuyela ngizabuyela bohlala khona edokodweni lapho umachiliza ngafika umachiliza esedabulile idokodo watshela umfowethu wathi lidabule idokodo nomfowethu ngathi bese babazi wathi lento ikhulumile uvele wayenza umachiliza engatshelwa ngamuntu akukho ngasihleli lapha sihleli nabo ngempela bangasekho abaphathi bethu ngakho-ke siyabonga ukuvuseleleka siyabonga bandla lasemlandweni ukuthi manimenyezwa nisabele ukuzovuseleleka sithole indaba zikaNkulunkulu kuze sisekeleke ngokuba njengasikholwa nje asimile kahle sonke zikhona into ezithiya umuntu nethanda uNkulunkulu akahlali kahle ngoba uNkulunkulu usuke emakhele ukuthi ahlale libize igama lakhe siyabonga-ke ebandleni siyabonga babomvangeli uNkulunkulu angathi angakwenzela okuhle siyabonga amakhosana uNkulunkulu angathi anganenzela okuhle ukuba nenzele umhlangano ongijabulise kangaka njengesisebenzi sikaNkulunkulu kulo muzi wasemlandweni ngiyabonga angibonge Mshumayela kukhona isihlabelelo mangapho sesingithi 649 phakama Afrika afuna umsindisi kusesikhathi esihle akukona ukuhlakanipha ukuthatha umuntu wakini umfake ebhokisini umngcwabise okatamatisi ujatshuliso kumbona ehla ngamabhanda ahlaza lo muntu awumhloniphile kanti amanazareth ayambamba amehlisa ngesizotha siubona nomzimba ukuthi nango ebhokisini akwazi ukubona ukuthi ubani wehlayo kuhliswa nje ibhokisi lehle ngamabhande lize lentenge ngathi liyadansa leyo nto asikudlule kuyona asibuyele la sibekwe khona uNkulunkulu hlehle ngize emhlanganweni abasha nabadala ngomhla ka1 mangena umhlangano sonke asiphelele emhlanganweni siyongenisa umhlangano ngoba kubalulekile asiye ukuthatha imali esiphiwe uNkulunkulu unyaka wonke suyibhubhudle ebhishi ujabulela ukudakwa ukuthi ulahlekelwe ingqondo enisuphihliza amabhodlela sekubanjwana nawe nomzimba wesifazane engasakhumbula ukuthi umzimba wakhe uyiThempeli laJehova eseumbulile nje ubona ithanga elingabona ubona ibele elingabona asibuye ezaseAfrika sibuyele enqubweni kaShembe uShembe uzele ukuzophilisa abantu nokuzoqondisa abantu endleleni kaNkulunkulu abantu baphile kahle isabatha abantu abangalesabi isabatha lithatheni njengomkhuba njengoba lidakwa utshwala abadakwayo bedakwa insango abadakwa insango nalokhu kwesabatha wenzeni kanjalo awucabange ngesabatha esikhundleni sokuthi lokufuqana nokudla okuzoze kuqhuma amazinyo usukuyidlela ukudla okusoft uma nje imali ikhona ulandoma yogurt ulandele ukudla okupholile isabatha likaNkulunkulu hayi usuku lwezitambo fuqana namadombolo nenyama ngesabatha idla ukudla okupholile okusoft ukubona ngathi ingqondo yakho ihlambulukile ngiyabonga babukeli bobuhle bonyazi qhubekani ningene kule ngosi nilalele nizozuza kodwa ufunayo ngoba akaphoqwa umuntu ukuthi lalela mungathanda uthande kodwa la kuShembe sekuphileni futhi sekugcineni ngiyabonga
Sibonga kakhulu nje ngoba bekuyibona kade besiphathele nomhlangano sibuza kubona besiphendula lemibuzo. Sibonga nangolwazi abasiphe lona sithemba ukuthi asigcine ukubabona so phinde sibe nabo futhi le ekhaya ebuhleni bonyazi. Mhlasimbe baba kunomuntu la ongathanda ukuthi ngiqala kubona bamshumela ongathanda sinokukhona afuna ukubuza ngabe ungakwazi ukuthi udlulise inombolo lapha kuthinta kuyona. Bekukhona nje umuntu ofuna ukubuza umbuzo awubuzayo. Ngiyabonga ithuba. Inamba njengesikhulumile umphathi wohlelo yami uMshumayeli uJili ithi 071 031 4112 071 031 4112. Sibonga kakhulu bafanga lonkosi bungathanda nje mhlawumbe udlulise inamba uma uzikhona mhlawumbe umuntu onombuzo anawo angeyakwazi awubhale phansi ubone wonke umuntu ngoba phela abantu baningi banensizi zihlukene ngingakwazi ukushiya inamba. Inamba yami Mvangeli Mdluli it is 073 5232 586 073 5232 586. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu babukeli ngokusibukela nje nihlale nathi kulolu hlelo kule ngosi enhle kakhulu esubuhlo bonyazi la khona isidida khona sihlaziya khona ngezinto ezithina thina samalazara senezinto nje ekhathaza umphakathi esiphila ngaphansi kwawo. So siyacela siphinde nihlale nathi ngokuzayo igama lami ngosipesipo ngakadlamini mina ade bese lo hlelo ngibonga kakhulu ngokusipha indlebo. Siyacela kakhulu ukuthi uma kukhona ofuna ukusho siyathola lephi na Facebook ubuhle bonyazi page lelo ungafe nje ukclick like lapha. Sibonga kakhulu kade sibe like le page kwase 1K views. Siphinde futhi sicela kakhulu ukuthi naku WhatsApp siyatholakala kakhulu inombolo ethi 068 208 068 208 1582 068 208 1582. Siyatholakala kakhulu even na Instagram sitholakala esubuhle bonyazi na Twitter siyatholakala esubuhle bonyazi. Sibonga kakhulu ngethweni siphelo la siyabonga kakhulu uNkulunkulu azanikhumbuze siyabonga. Ngiyabingelela babukeli. Ngibonga kakhulu nje ukufika kwaMvangeli la ethempeleni lasemlandweni. uNkulunkulu uShemba wangisiza mina kakhulu kugindika isitimela lapha eMalanyeni la kwaphela abantu khona. Mina ngaphuma nje ngingenamyoto ngaphuma nayo yonke into yami. Kanti ngithi ngiyabheka eceleni ngithole inamba abantu baphelile eduze kwami. Kwazi bahamba ngisho umngani wami impela kwakuthiwa uMadlamini. La ngibona khona uShemba ukuthi uNkulunkulu. Wangisiza kakhulu. Sibonga kakhulu uMvangeli efikile lana. Siyacela ukuthi futhi aphinde asibizele abanye abagcotshwa. Bake bafike nje kumnandi kakhulu namhlanje sasinganathi la emlandweni ukuthi sibakhulu kangaka koze kufike nathi ama-TV sibonakale nathi. Sixoxa nathi izalukwazana zakhona. Sibonga kakhulu nomshumayeli wethu osiphethe ukuthi uNkulunkulu nje hayi uyasipha uyasilulela uyashumayeza. Umsebenzi kaShemba uyashitela nayo njengoba uMvangeli nje ilandile indaba zikaShemba siyazizwa ngoba thina sikholwe manje lo ngiyakulandayo kwababomkhulu umqalo wendlela. Sibonga kakhulu ngoba okuningi asikwazi thina ngoba sibantwana kodwa ke siyacela ukuthi uMvangeli aphinde afike eze nabanye abavangeli futhi sizothola futhi okunye ongaphezulu kwalokho. Siyabonga kakhulu emlandweni angathi uNkulunkulu angaba nathi ke umsebenzi engubonile futhi engwenzelwe inyanga yezulu. Ngathi ngixakeke kakhulu enyangeni yezulu. Ngayibona sibonakalisweni ebusuku ifika kumina izoqeda usizo kwami. La ngibona khona uShemba uNkulunkulu. Hayi akukho okubi okukhona kumina. Ngiyambonga nje kakhulu ngijabulela noMvangeli nje kakhulu. Into engijabulisa kakhulu uMvangeli eze la azose nika imisebenzi kaShemba esingayazi thina ngoba iyesabeka le ndawo kuyashisa la kodwa ke hayi ngisengibe naso isibindi uNkulunkulu sengiphila isibindi sokuthi ngikhulume ngibonge nami kwami ekhaya lami la ngihleli khona imisebenzi nje kaShemba. Mkhulu imisebenzi kaShemba mkhulu kakhulu mkhulu umsebenzi kaShemba.
nokunye nje ngahanjela umntwana ngathi nganjela umntwana uShembe waziveza kumina ukuthi umntwana uhambe ngokuba kufanele ukuthi ahambe ngezizathu kangitshela zona. Engisho ukuthi uShembe uNkulunkulu. Funa simkhonze ngempela, silalele nemithetho neziyalo ekufanele sizenze, silandele imithetho kaShembe. Ngoba uma ulandela imithetho kaShembe akukho ongakutholi, ukuthola konke. Sibonga nede lelo kufawalimisa lapha eMangangeni. Sibonga indaba yaseMangangeni ukuthi kanti indaba enkulu kangaka. uShembe wafika khona wamisa itshe ligingqika. Walikhomba ubaba omkhulu itshe ukuthi alime lingabe sezozoginqa izogcinezela abantu. Sambonga uShembe kakhulu. Ngiyanibingelela babukeli, ngenikhuluma naye uNtombi Enhle wakwaSithole. Ngisethempelini emlandweni ngaphansi Shumayeli ubaba uJili bese kuthi umkhokheli wami uMama Gubane. Ngibonga leli thuba elihle kangaka namhlanje lokuthi nami ngiphumele obala ngemsebenzi kaShembe angenzele yona. Miningi imisebenzi angenzele yona ngazi ngabala ngithini. Ungenile phansi kwekhaya lami nje la ngaqala khona. Ukungena kwakhe phansi kwekhaya lami shuthi wangena nje ngobhuti wami omncane. Ekhaya lami bese abantu esifihlayo njalo yonke iminyaka ilandelana njengoba ngihleli la anginabo abazali. Kwaqala kwahamba abazali bami, emva kwabo hamba ubhuti omdala, emva kwabhuti omdala walandela ubhuti engimlamayo mina ngokugcina ekhaya. So unyaka nonyaka sasiba novalo ukuthi kazubani uzolandela. Kodwa uShembe wangena phakathi kwekhaya wathi mengene baba Shembe kwaba khona umehluko ngoba kwabila sadinga khona ukuthi singcwabe. Ekhambeni kabhuti wami elandela inkonzo siyibona imisebenzi ibhuti. Siyibona imisebenzi enokusixoxela ngoba phela sikhule naye. Elokho exoxa imisebenzi kaShembe ukuthi thina sasingakambulelwa. Sasibuye sibe nabo ukuthi sihleke sibe nehlayana ukuthi ubhuti uyithatha lezi indaba engakayixoxa esingazazi thina. Ngoba phela lo muntu sikhule naye kusho ukuthi yena wayesimbulelwe thina kusanda inkungu kuthina. Kwahamba nathi sagcina isabatha noma ke abantu esasihamba noba mangike ngizwe abadala bekhuluma bathi uma ngabe abantu bakho sebevumile nawe ugcina usukhethiwe ukuthi nawe ulandele inkonzweni. Shuthi thina nathi ke kwakusakhona laba babenenkani uzosho njalo. Because kwathatha isikhathi nje especially kumina ngoba emva kwabhuti kwahamba usisi wami wayelandela inkonzo mina ngisale ekhaya ngibayeka nje behamba. Wahamba nami ngaze ngalandela. Ekulandeleni kwami nami into zami zayibophene ngoba ngangiyibona imisebenzi engangichazela wona ngiyibona imisebenzi kodwa shuthi nganginenkani ngingazi nami ukuthi kanjani. Ekuqaleni kwami ngikhumbula kahle ngangiphelelwe umsebenzi. Izinto zami zibophene ngendlela eyisimanga. Ngikhuleka bona kodwa shuthi umkhuleko wami wawuzofika uqaqeke khona la kaBaba uShembe. Ngoba ekuphumeni kwami ngaya ethempelini emlandweni ngalandela. Ekulandeleni kwami ngafika ngelanga lokuqala ngonyaka odlule bangcwele. Shuthi ngathi mangifika ngiyonyaka odlule uqala kwami nje ukuphuma kulela bhosomba lasekhaya ngilandele nami njengalaba abayibonayo inhlanzi. Ngafika nje ngangino 2 rand kuphela isikhwameni sami. Ngangayena nomuntu ojwayele ukuvaleka kodwa ngase ngumuntu osehleze ngenalutho nje. Shuthi konke nganginakho nje kwakuphelile. Shuthi kwase kufika isikhathi nami ukuthi nami uShembe angenguli inkungu. Ngoba kwabo kunyathela kwami ethempelini ngafike nganikela ngacela umsebenzi. Nempela bangcwele isimanga saShembe ngisibonile akuphelanga ngisho isikhathi esingakanani. Nganikela kwakuyisabatha mangifika ekhaya ubhuti ehlezelo cash ethi sikhuleke imikhuleko lekhulekwayo hayi wahamba kwawumgqibela isonto umsombuluko lwesibili ngolwesihlanu yangena ikhona ngifonelwa for interview. Mangiya ku interview ayikho ne interview yafike yenzeka lapha shuthi kwase kuwami nje wayesengiphile ubaba uShembe njengoba ngicela. Nangampela ngasebenza bangcwele. Ngasebenza ngathi sengisebenza ngayibona lemisebenzi ngabona into zami iqala ukuqaqeka lapho.
ngiloko ngilandela isempeleni ngafika kanye angibangisayeka angilovi namanje isempeleni ngilova mangabe ngiye emsebenzini kuphela ngoba imisebenzi engiyibona iyisimangalisi iyamangalisa. Emva kalokho ngacela imoto ngoba la ngisebenzela khona kukude ngendlela ukuthi ngangize kwenkathi ngifike late ngayicela imoto nganikela futhi ngaphinde nganikela. Kwathi ngelinye ilanga kwakiwa eKenan ngahamba ngasaya eKenan nami ngathwala imithwalo yami nami ngathi hayi ngiyakhona impela. Ngafika nakhona ngangize ngixoxa indaba konke ukuthi makwenzeka nje ngikhulumele mina noNkulunkulu wami ushembe wami ngase ngimkhethile bangcwele ngabhabhadiswa ngezwayo ukinto. Ngiya nje eKenan vele sengiphelelisiwe sengiyiNazaretha. Mangifika eKenan kuthi khona la sasicwilisa khona neenyawo. Mangifika khona ngiyicele le moto. Nala sasiphethe khona nezimbali ngifike ngiyicele le moto. Ngelinye ilanga kukhona amakhosazana kwamshumayele ngekhe eTempelini. Ngaphinda futhi ngayicela imoto okuthiwa sinikele amakhosazana ngayicela le moto. Okuhle kakhulu bangcwele nayi imoto eminyanga ipakile ikhomba kushembe wangipha. Nje nempilo engiyiphilayo manje ihlukile kakhulu empilweni ebengiyiphila before. Nje ukungena kwami kule nkonzo kuqaqe into zami ngendlela eyisimanga engakusho nje ushembe uNkulunkulu ngimbonile phakathi kwekhaya lami, ngimbonile empilweni yami, ngimbonile nje ngiyambona ngihamba naye unami ngaso sonke isikhathi ngoba ngisho noma ngilele ebusuku ngiye ngibone nje indlela izinto ezenzeka ngayo empilweni yami. Ngiyafisa nje ukuhlala kuyena ushembe nabangakamboni ngiyafisa uNkulunkulu abakhumbule abasase kumnyameni uNkulunkulu abapha ukukhanya bayibone le ndlela. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela abukeli. Okhulumayo uSindi ngiwakashange ngizalwa uMamkhize. Thempeli lami isemlandweni Thempeli phansi kwamshumayeli wami umshumayeli uJili kanye nomkhokheli wami umkhokheli uMamagubane. Ngizoqala nje ngikhulume kancane ngokufika kwami kule ndawo. Kwakumhla ka-13 December 2013 mangabe uBombela isitimela samaMpondo sifika kumina. Emva kwesikhathi eside efika ngimziba, efika ngezindlela ezahlukene kodwa indlela yokugcina afika ngayo kumina wafika ngendlela yokuthi ngangisemngcwabeni eClermont. Umngcwabo engangikona sasihamba nje nabazalwane phansi kwebandla engangikulona engengikwazi ukulisho. Sathi mangabe sesigibela ibhasi kwakhona umfundisi wakulelo bandla wathi asingene kule moto. Wasethi umama wakwakhe wathi cha asingene ebhasini asidedeleni abanye abefundisi bangene emotweni. Sangena ebhasini sonke ibhasi isithatha iyosibeka emathuneni sesiyofihla. Kepha ushembe lapho ngambona khona ilelo langa uma ngabe ibhasi iphelelwa ama-break. Yaqala ibhasi yavika izimoto ezazinyuka ngangomgwaqo omubi kakhulu. Umgwaqo ubheke enzansi kakhulu ama-break aphela lapho udriver esemi ngeenyawo kwakudriver wendiya nje. Uthe mangabe tuzama ukuyibamba okugcina yasiphenduka ibhasi sarola nayo ibhasi saze sayongena emzini othize yangena yophumela ngale ngenhlanhla kwangekho umuntu. Kodwa sakhuleka ngani ngoba ngenhlanhla yami ukuthi ngangiwumuntu obehamba ngesitimela. Ngangiye ngithi mangabe kukhulunywa ngingabi le ntombazane engalaleli ngangiye ngithule bathi noma bebanga umsindo bese mina ngizama ukulalela ukuthi labo baba bathini ngoshembe ngani ngoba mhlambe nathi ekhasi nalo lolu sizi lolu abakhuluma ngalo. Uma ngabe seyenzeka ingozi ngabe sengikhumbula igama elilodwa engalisho nje lokugcina ngci ngathi shembe. Ngabona nje inantsuka emhlophe ngangazi nokuthi inantsuka ngaqala ukuyibona la ekhaya into ekuthiwa inantsuka. Ngayibona inantsuka yangimboza rola ibhasi kodwa ngaphuma ngimazi into amagazi abantu ngoshembe. Ushembe wangisindisa kule ngozi kwakuyindlela yakhe yokungibiza. Uma ngabe sengisekhaya sengilele wafika ushembe kumina umqali wendlela wathi wayegqoke umjiva omnyama
kuvele uyibheshu ngaphansi kanye nomNazaretha. Uma ifika uthi ya ndodakazi usufikile, ngiguqile ngithi yebo baba. Athi ulethwe yini la? Ngithule. Athi ulethwe inkani. Bese ngithule abese ethi uyazi ukuthi wena ngabe mina ukube wena awuzange lemndeni yakho ikuthande, ngabe idedelile wadlula emhlabeni, wena bekumele uhambe, kodwa imndeni yakho iye yaphakamisa izandla yathi baba sicela umvumele aphile, ngani ngoba sifuna ayoqoka lengubo emhlophe siyosizakala nathi la sikhona. Ngoba indlela yami ke yokuthi ngiqale ngilifune lolu daba, ngililandele lolu daba. Ngafika kwathi kusekuseni, ngafika la ekhaya ngiphampatheka engangihlangana nabo emgaqweni. Babebuza bethi kungani ungavumi masikubingelela, ngangaboni umuntu. Ngafika ngijima ngisho ethempelini mhlawumbe ukuba bangibamba ngomama ngangizongena ngigqoke icathulo, indlela engangigijima ngayo. Ngafika ngahlala, uma ngabe ngibuyela kancane emuva isihlabelele sahlatshelelwa, ngani ngoba wathi umqalo wendlela ethi ingoba unenkani. Kwathi uyababona labantu laba abahlela, uyabazi, ngathi ngiphakamisa ikhanda ngathola nabo abazali bami nanguma nabo anti sebadlula. Ngababona bonke ngababona bayakhala bangcolile, bavele ngokuhafu bangcoli bagcwele udaka. Wathi njengoba bengcolile bakhethe wena ukuthi kuba wena ozobaqokwela lengubo emhlophe ukuze bezogezwa. Hamba ke manje uzokhetha ukuthi uyayikhetha yini inkosi yasephakameni, uyayikhetha inkosi na uzobaqokela umNazaretha, uzobakhipha yini esigodini sosizi ubanikelele. Ngaphakamisa izandla zami zombili ngathi amen. Emva kwalokho balaleli into eyenzeka, waqhuma isihlabelelo ngemuva kwenkosi engangasazi 225 namhla mina ngithelile. Sahlatshelelwa isihlabelo, yajabule imndeni yami, ngahamba lapho siyijabule. Ngafika la wathi umshumayeli mangilibeka udaba, wathi ubiziwe akusekho ukuthi uzothini, kodwa wena usuyinazaretha. Emva kwalokho wathi umshumayeli mayilikhipha ithuba lokuthi abazinikelayo engayo babhadiswa ngaqoka. uShembe wasevala amathuna ekhaya ngani ngoba unyaka nonyaka bekuhamba abantu abawu2 amathuna asekhaya ahamba nga2 kwadlula umakoti wasekhaya efika nje eshadile kwazodla umyeni wakhe ngonyaka owodwa walandela umkhulu walandela ohamba nokhulu wasekusuka lapho kwahamba uma kwahamba nodadewethu ngabe kuyimanje kuba ngizange ngise ngibe iNazaretha ngiye ngibuke ngithi ayi uShembe uNkulunkulu ngempela ngiyamvuma futhi angazi inkomo yakhe ukuthi ngiyikhokha ngani ngiye ngithi mangibheka izinto asengezela yona kusukela ngifika ngizoba iNazaretha la phansi kwenkonzo yasebuhleni kepha imisebenzi uNkulunkulu uShembe unyazile ezulu asengezele yona ayisenakubalwa manje sekuthi nje ngicela nje ukuthi ngimnikeze uqobo lami ngikwazi ukuthi ngimdumise bese ngiyakhumbula ukuthi ngeza ukuzokwenzani ngikiyeke ukudlala uma ngabe kukhulunywa ngendaba kaNkulunkulu. Ngiyabonga Nkosi uNkosisi. Ngibonga ithuba engitholile usuku namhlanje. Ngibonga kakhulu ubaba uNyazi Mesulu, ngibonga ubaba Shembe konke uhle nomusa ngenzela bona. Ngiyabonga. Nami sengithatha leli thuba ngiyabonga kakhulu ngibonga leli thuba engikwazi ukuthi ngithule ubufakazi bekaShembe uNyazi lezulu. Ngiyacela uNkulunkulu angikhumbule ke ngihlale nje ngingasuki kuye. Ngiyalibonga ithuba. Amen.